Umncelelo obujolise kumanyeni imihlambi yalana kwibandla lamaNazaretha ujike wayincindi ekhala xeshikweni elinye iqela elizibiza ngokuba ngamaNazaretha akhalayo nelikhokhelwa nguPhakama Shembe lingavunyelwanga ukuba lingene ebuhleni eNanda ngaseThekwini. Ibuhleni likomkhulu lebandla lakwaShembe nalapho kuzinze khona uBishop walo inkosi uVimbeni Shembe. Balikadule besuka eGauteng naseQwaqwa ukwenza izinhlaka zokuthilana amanzi kulandela ukuhlukana phakathi kwebandla lamaNazaretha ngo-1976. Abakufunayo ukuthi bonke babe yiNazaret Baptist Church ehlangene njengoba phela kwakunjalo nasekuqaleni. Kodwa-ke ukuthi uma selihlangene ubani okufanele abe umholi kuyindida njengoba phela-ke uhola amaNazaretha akhalayo uPhakama Shembe ethi ngumholi omkhulu leli sonto inkosi uMV Shembe akufanele ngabe uyena njengamanje. So ke mina ngingomunye womndeni wakwaShembe futhi lo wayephethe ibandla omkhulu wami okuyena umuntu owagcina ephethe ibandla ngokusemthethweni. Akazange futhi aphinde abe khona umholi waleli bandla osemthethweni. So emva kokuhlukana kwebandla kwaba khona ebuhleni kwaba khona ekuphameni okuyimanje nje abantu bayantshontshana ngoba ibandla lihlangene. So ngikusukele phansi namanje ngisazokulwela ngibuyele emuva. Ngikusukele phansi ukuthi libandla lihlangane hlalwe phansi ukukhuluma. Nakuba bengamukelwanga kodwa-ke bakholwa ukuthi isiprofetho somqambi wendlela uIsaiah Shembe sogcina senzekile njengoba phela ayeshilo phambilini ukuthi ngelinye ilanga leli sonto lohlangana emva kokuhlukana. Kodwa-ke namuhla bekungasilo lolu suku. Abasebuhleni bona-ke bathi abamaNazaretha akhalayo bawumhlambi odukileyo futhi-ke abazange balandele imigudu efanele abayaziyo. Inkosi yamaNazaretha yinye nje. Isebuhleni lapha ikhona. Any umbrella yenkosi yamaNazaretha iNazaretha Baptist Church ungumholi weNazaretha Baptist Church uhola ibandla lamaNazaretha. Ungumholi ngokupheleleko. Lokho kusho ukuthi akasiyana nomholi ungamampunge. Ukungamukeleki kuzo zombili izindlu akuzange-ke nokho kumqeda amandla umholi wamaNazaretha akhalayo usemncane. Uthi-ke uzimisele ukuthi ekugcineni leli sonto ligcine lihlangene futhi neqiniso lihlala ubala. Mumva nje umntwana wakwaphinda angene inkosi uMangosuthu Buthelezi ubhaptizwe kuleli sonto. Msawakhe Mayisela, SABC eThekwini. Awubheke nje ingane zakithi izo lezi ezingibopha. Manje angazi ukuthi kwenze njani zingenwa yini ngoba azizophumelela. Amen. Hayi ngakuphumelela lento. Ngoba kunamanga amaningi. Manje ikhuluma amanga amaningi enkantolo kuyaphenya kuthe hayi. Uyazi njalo ingane zakithi ziyalwe omunye wena kithi utazenze nje. Usahamba nayo ingane yakithi namanje. Lo muntu uyayedusa. Kodwa ngimbekile ubhombela phambi kwalowo muntu.